Ngiyanibingelela nonke babukeli, ngiphinde nginamukele kulolu hlelo lapha sifundisa khona ngemithi yesintu. Namhlanje nginiphathele umuthi ubizwa ngokuthi intindili. Intindili-ke lena-ke iwumuthi omila kakhulukazi ezindaweni ezinamanzi kakhulu eduze nomfula. Yona le ntindili lena isikhathi esiningi abantu abaningi bajwayele ukuthi bayithole ngasolwandle. Abanye babo baze bayitshela ukuthi into ephuma kulona ulwandle okanye emila kulona ulwandle. Kanti cha, akunjalo. Kahle kahle intindili isuke ifike nomfula olwandle. Uma ngithi isuke ifike nomfula ngichaza ukuthi kusuke kuwukuthi khona la imile khona ngasendle emfuleni. Angithi niyazi imfula eminingi ukuthi ingena olwandle noma amanzi awo iwahambisa noma iwangenisa olwandle. Manje intindili uthola ukuthi imile ngasendla le mhlampe kude la kuqala khona umfula noma phakathi nomfula kodwa ngasendla le, bese-ke iloke-ke uvuka-ke noma aphuma amakhasi ayo ahambe nomfula kanjalo aze agcine sefike ngasolwandle. Bese-ke abantu abaningi kuthola ukuthi bazoyithola khona olwandle baze bayitshele ukuthi into ephuma phakathi olwandle, kanti cha, isuke yehle nomfula yaze yawongena olwandle. Intindili-ke lena, intindili ihlukene kabili. Abantu abaningi abakwazi-ke lokhu, kodwa-ke thina-ke esesazi-ke kakhudlwana noma kanye nabanye asebazi kakhudlwana ngayo intindili. Intindili-ke ihlukene kabili. Khona intindili yesilisa, kube khona intindili yesifazane. Intindili-ke lena-ke kuyaye kube ngcono ukuthi uma ngabe uwumuntu wesilisa uthole intindili yesifazane, kodwa uma ngabe ungowesifazane uthole intindili yesilisa. Hhayi-ke ukuthi intindili-ke iwumuthi omubi njengoba nje izihlukana ngobulili, ukuthi mhlampe uma ngabe uthole lenye mhlampe kuzokwenzeka mhlampe into embi, cha, akunjalo. Kodwa intindili ihlukene kabili. Kuyaye kube kuhle kona ukuthi uthole eyesilisa uma ngabe ungowesifazane. Uma ngabe ungowesilisa uthole esifazane, kusho ukuthi ehlukile kunobulili bakho wena muntu ofuna intindili. Umbuzo-ke ngiyazi unawo njengamanje mbukeli ukuthi intindili uyibona kanjani ukuthi eyesilisa noma esifazane ngoba iyafana. Kunzima kona ngoba uma uyibuka ngamehlo ngeke ukwazi ukuyibona ukuthi eyesilisa le noma esifazane le. Cha, ngeke ukwazi impela ukuyibona ngamehlo. Kodwa-ke intindili-ke uyithesta kanjani? Wenza kanje, ungathatha nje isitsha sakho esinamanzi noma ngabe iglasi ethanda ukuvuleka, uyifaka amanzi nje, iqobo lamanzi, pure water, bese uthatha intindili uyifaka phakathi. Uma ngabe intindili leyo yehle yaze yawuncika phansi eglasini, okwazi le ukuthi eyesilisa. Uma ngabe intindili ingahlalanga phansi but yafloat emanzini noma yantanta noma ingezontanta phezulu but izontanta ingafuni ukuncika phansi eglasini, eyesifazane leyo. Ngicabanga ukuthi umlaleli uyangizwa okanye umbukeli uyangizwa ukuthi intindili ihlukene kabili, khona eyesilisa khona esifazane. Le othi uma uyifaka emanzini, njengoba sengichazile ukuthi uthatha amanzi noma ngeglasi uyithathe uyifake phakathi. Uma ngabe isinka okanye yehla ize iyohlala phansi ingafloathi, uma ngabe ngisho kahle isilungu sibuye singididi. Uma ngabe ingazoflotha izosinka ihlale phansi eglasini, kusho ukuthi le yesilisa. Uma ngabe kuwukuthi izongafuni ukuhlala phansi noma ingeke ifloat ukuthi izohlala phezulu kwamanzi, cha, izokwehla but ingafuni ukugcobhoza phansi noma ilokhu ithinta kodwa ithinte kancane, ithinte kancane, leyo ingeyesifazane. Asizeni lana ekutheni-ke manje intindili iyenzani? Intindili-ke lena iwumuthi ngoba uyakwazi nanokuthi uyithathe injengoba injalo nje intindili, uyigaye, uyifake emithini. Uma ngabe uhlanganisa imithi yemali uyakwazi nje uyigaye nje, uyifake esigqulweni, uyigaye ibe imvuthu, uyihlanganise nemithi yokudonsa imali, imithi yokudonsa amakhastoma, imithi uma ngabe kuwukuthi unesitolo noma unani, uhlanganise naleyo mithi leyo. Uma usuke nje ufuna ukudonsa abantu, kahle kahle iyadonsa yona nje, umsebenzi wayo ukudonsa, iyayidonsa imali, iyabadonsa futhi abantu. Intindili-ke futhi uyakwazi ukuthi uphinde uyigxobe nje, uyigxobe. Uma ngabe unenkinga mhlampe kuwukuthi khona la unesilonda khona, uthathe uxube nje nalawo mafutha ozoxuba nawo, bese ugcoba kuleso silonda leyo, mhlawumbe uvale ngebhandishi. Iyakwazi futhi ukusiza ukuthi isipholise leso silonda leso. Intindili-ke futhi abanye bayakwazi ukuthi bayigxobe nje, bayiphuze futhi njengembiza,
ngoba bathi iyakwazi ukuthi ikline igazi lomuntu ngaphakathi, like purifier nje igazi, ikline igazi lomuntu likwazi ukuhamba kahle zonke iy'ndawo. Intindili-ke lena bathi futhi uma ngabe kuwukuthi uyingenisa ekhaya, mhlampe ukanti uyoyithenga intindili yakho, mhlawumbe isifakwe lelo khubalo lelo elifakiwe kuyona, ngoba intindili abaningi abantu bayenza umgexo okanye bayilengise la emqaleni wokuthi basize, abanye bayifake ephaketheni ukuthi basize ekuthenini ibadonsele. Ngoba intindili-ke lena-ke uyayibhobosa noma uyakwazi ukuthi uyivule, iqinile-ke ngoba noma ngisho ukuthi uzama ukushaya ngesipikili akushayeki, ayivuleki kahle imbobo. Kodwa uma uzothola noma i-drill le ejwayele ukudrila izinto ezamaplangwe, iyakwazi ukuthi uyivule imbobo uma ngabe nje ukade uyithola. Kodwa-ke uma ngabe uzoyithenga nje ekhemesi, uyithenga vele sebeyivulile imbobo. Uyakwazi uyivula imbobo lapho ufake hlobo oluthile lomuthi lolo oluthize. Lowo muthi lo ufake phakathi, intindili futhi iyakwazi ukuthi iwuphe amandla lowo muthi lo usebenze ngamandla, njengokuthi nje ngizokwenza isilinganiso ukuthi uma ngabe nje mhlampe umuntu ogembulayo, uma uzothatha ufake umuthi wokugembula phakathi, iyakwazi yona ukuthi iwuphe amandla ngoba vele nayo iyinto edonsayo, edonsa imali. Abanye bakwazi ukuthi bafake umuthi weyintombi phakathi bese iyadonsa, idonse kakhulu futhi ukuthi abantu bakwazi ukuthi lo ufuna iy'ntombi azithole iy'ntombi zizubuthaphuthaphu kuyena. Intindili-ke lena ayisona nje isithwalo nhlobo, ayisona isithwalo nakancane. Uma ngabe ufika nje nayo kodwa ekhaya sithi uyithengile intindili nayi usuyifakile lezo zinto oyifake kuyona, usungakhuluma nje noma ungazoshisa mpepho mhlawumbe uma ufika ekhaya ukuthi hawu nayi intindili yami ngifika nayo, mhlawumbe uyiqambe ngisho igama ukuthi hhayi lo intindili yami, usungasho igama noma iliphi, uyibongele mhlawumbe uma uthanda ukuyibongela usho ukuthi hhayi-ke ayingaxabani nabo bonke abantu abale ekhaya bagadile. Uma ngithi abantu bagadile ngisho mhlawumbe idlozi noma abantu abadala nje abakhona ekhaya, ukuthi ayingaxabani nabo. Yona iwumuthi ongaxabani nabantu abadala, kodwa ngokuthi isuke isifakwe into phakathi, mhlawumbe wena usuyithenga leyo nto leyo efakiwe kuyona, usuyasho nje ukuthi hhayi ucela ukuthi ingaxabani nabantu abadala, uyigqokela ukuthi kusize nje, ngoba phela lo muthi osuke ufakwe phakathi nawe mhlawumbe usuke ungazi ukuthi kusuke kuxutshwe nani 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 kwakhiwa lowo muthi loyo. Yona kodwa nje iyodwa ayinabo ubungozi nakancane, ayisona futhi isithwalo. Iyasiza nje kakhulu ekulandeni nje imali, ibhizinisi. Uma unebhizinisi uyakwazi ukuthi uyigqoke, abanye bathathe umuntu ayithathe ayilengise ebhizinisini lakhe, mhlampe la enza khona ibhizinisi, ayithathe ayilengise phezulu, eseyifake leyo nto yakhe phakathi, imdonsele abantu bagcwale esitolo leso, noma ngabe isitolo noma yini, noma ithaveni noma intoni, bakugcwala abantu. Iyasiza futhi ekuthenini-ke uma ngabe uyigqokile nje njengomgexo, uyilengisele emqaleni wakhe, iyasiza ukukuvikela nje izitha, ukuvikela izitha uma ifakwe nje lo muthi wezitha, ngoba iyawuthatha umuthi ukhuphule lo osuke ufakwe phakathi, ukhuphule ube namandla kakhulu, ivike izitha la uhamba khona, uvikeleke yonke indawo nje, uvikeleke noma kuthiwa bekunento ezokuvelela, kube nento ezokutshela ukuthi hhayi jika ungabisaya ngala ngoba kukhona inkinga ekhona, uyizwe leyo nto ifika kuwena samcabango, kanti sekuyiyona isiyakhuluma izama ukukuxwayisa ukuthi ungayi ngalapho ngoba kuzoba khona ubungozi noma kuzoba khona iy'nkinga. Kodwa sengikhuluma la ngentindile esuke isithakiwe, isifakwe nomuthi phakathi wezitha zokuthi ozokwazi ukuthi ukutshele noma ukwazi ukubonisa uma ngabe khona la uzoba khona nenkinga khona ohambweni lakho, noma mhlampe kube yinto mhlampe uzothola ukuthi izofika njengokuthi hhayi ushintshe umqondo nje esithubeni ukuthi hhayi angisayi mina endaweni ewukuthi, kanti sekuyiyona esikhuluma kuwena esikuvikela ukuthi ungabisaya kuleyo ndawo ngoba kunobungozi obuzoba khona. Abanye abantu-ke bayakwazi ukuthi bathathe yona intindili le, uthole ukuthi mhlampe ayifake phansi komcamelo, injengoba injalo nje ingenziwe lutho, ingafakwe emuthi, ayithathe ayibeke phansi komcamelo noma ngaphansi kwephilo, enzele ukuphupha-ke amaphupho amahle, mhlampe-ke amaphupho enhlanhla kanjalo nje. Uma ngabe ukhulumile mhlawumpe ulale ukuthi hhayi uyacela ukuthi-ke ithongo lakho likulethele amaphupho amahle enhlanhla, mhlawumbe uwumuntu oy'gembulelayo ucele mhlawumpe iy'namba noma yini leyo ongayicela, uthathe ubeke phansi komcamelo, kufike lawo maphupho amahle,
uhambe uyodlala uwine. Abanye bakwazi ukuthi bayithathe ayifake umuntu emanzini okugeza ageze ngayo. Lokho futhi nako kumvulela futhi iy'nhlanhla lokho izinto zakhe y'khanye. Nalaba-ke abafuna nje ukulandela osisi hlampe amabhunga asashela ayakwazi ukuthi athathe yona intindile, uthole hlampe uzohamba nayo njalo isephaketheni lakhe isithakiwe-ke. Bese-ke lokhu imdonsela njalo la ihamba khona nje kunomuntu khona wesifazane. Mese embhekile wathi uyamthanda, abuye lo muntu wesifazane eze kuyena. Uma ngabe eza kuyena ebeka indaba yakhe, amlalele lo muntu wesifazane, izinto zihambe kahle. Abanye-ke bayakwazi ukuthi bayibeke ekhaya uma ngabe kunenkinga hlampe esendaweni umuntu ekujwayele ukuthi intshontshwe kuyona, ayibeke ekhaya, ayibeke emafasiteleni, endlini emafasiteleni. Uma ngabe isithakiwe nemithi yokuvimba amasela, ayibeke emafasiteleni. Lapho-ke kungabe kusangena ngisho elilodwa isela, ngoba lo muthi osuke ufakwe phakathi usuke uphakamisiwe, usunamandla wokuthi usula phakathi kwentindile. Abanye-ke kuthi la bebeka khona imali yabo eduze kwendawo la ebeka khona imali yakhe umuntu la ifihla khona, bese beka yona intindile futhi eduze nayo isithakiwe. Bese iyamgadela asho ukuthi hhayi ayigade la, igade intindile nje yakwazi ukufaka imithi ehlukahlukene eminingi phakathi kuyona. So iyinto ewukhuthazayo umuthi, ewuphakamisayo umuthi, ngoba nabanye nasesigubhini iyangena futhi khona, iyagaywa ingene phakathi ifike isikhuthaze isigubhu. Noma kuthiwa hlampe bese sinenkinga, kodwa-ke kukhona neminye imithi-ke othola ukuthi hlampe iyaye bahlanganise nayo-ke mhlampe uma kuthi isigubhu hlampe wasilanda sesilela asisasebenzi, usuzamile hlampe ulokhu uzama ukuthi uyasikhuphula sivuma ukukhuphuka. Ikhona-ke imithi abaye bayihlanganise nayo intindile bayifake phakathi sikhuphuke sivuke sisebenze, senze lo msebenzi owawusilandele sona. So kuningi nje okwenziwe intindile, angeke ngize ngakuchaza konke manje hlampe ngaze nginimoshele idatha lenu babukeli. Ngibonga nje umusa nothando enithena ngipha lona. uNkulunkulu anibusise, konke enikufisayo kube impumelelo. Ngithi amathongo wonke amahle aningame anibathe, ukuthi amathongo angemahle, angagezekile, angekho clean, angasondeli eduze kwenu. Ngiyabonga kakhulu.